kwayisho lomprofethi uyizathi namazibomvu wazani sithatha indaba namizono zibomvu lelo verse andazi awulifune Isaiah 1 verse 18 verse 11 hayi verse 18 verse 11 to 18. lifunde Oh Jesus Christ, amen. ungasukela ngolufunde futhi iBhayibheli avele imnandi verse uJesu. The word of God is Jesus Christ. uJesu kwamanje usanomusa kuumusa ukuze uJesu sayinto emnandi sayiphuli imnandi ukuthi amagama elezinto egcotshwa yiprayer angikwazi amaningi kodwa ngiyayazi iboss sayiboss manje lenuka ethi bengifaka uzigcwala intende lonke ukuthi yasona ifake ufaka iboss uJesu usayinto emnandi kwamanje. Guess what? Uma sifika ezulwini uzobe ulaka lodwa because ezulwini you won't be able to change. Alamanje semhlabeni you can change and see the face of the living God who is still alive. What's the first name John? Wazani ngesethi uthi okwamanje uthi wazani sithethe indaba usho uJehova noma izono zenu uthi noma izono zenu zibomvu kakhulu Wait. Umethi ngicela mfethu samsani ngokashumela before. Yes. Awukasho ukhuluma ngathi uyangichama. Preach. Uzothi mathi bakushwala kufuna abantu bazobhala incwadi. Ngemika lakho langabudidida kube kuyesabeka izulu. Shonisa. Senaqala. Uma ngithi futhi ngizongifuna ukuchaza. Yes. Wazani ngesithethe indaba. Sithethe indaba. Usho uJehova noma izono zenu zibomvu. Wait. Uma noma izono zibomvu noma kuthiwa ke wakhipha isisu. Isona sibomvu sabeka wakhipha isisu. Awu. Usuza lesinga lezo 14 awazikhiphe shimbuza zo 14. Noma tudla insangu noma tudla ugwayi. Noma uyadaba noma uyiswa kudelela. Noma wabulala umuntu. Noma boycause bakhona umuntu ofa because of you. Tapho umuntu afa nawe uyazi wawukhona lapho ufika nawe wasifaka isandla akafe. Noma wathakatha umuntu. Amen. Noma wazale kubinje ukazokholwa wasindiswa. Kanti uJesu akwazi ngathi wakushiyela but you still don't want to change. Ngiyasaba busu modern tennis uhlala uzotholisa okuhle nokubi. Uvumelekile ungena esikhobweni and usho ngaphakathi. Wazi ukuhlolisa okuhle nokubi. Lesi Bible ukuluka khona ngibuza uma ngilungile angifebi anginandoda angizabe ngihlezi ngifundela incwadi anginandoda angiqomile futhi angiqomisa ngithintisa nginoJesu anginaJesu kodwa nje ngiphatha kahle noma ngiyabheka lesi Bible ukulunga kwemfelo kufanele idethe ibolile phambi kwaNkulunkulu. Noma kuthiwa ndoda akwazi uzalise akwazi wenze phunga uyivajini uyintombazane awunasono akho isithunja lesinjengezingane yami ungakona lutho. Kodwa kushozihlolisa okuhle nokubi. If you can die wafa ungazi ngemukela uJesu abe inkosi nomsindisi go unto you. You are in danger yokufa ushe unaphakade. Nawe uthenza msibongo kumsukade yanzalisa khosa kama Nkosi. Nathakathi kumuntu ongamthatha wafa uthi khamba waza nakho njalo. Wakhipha isisu bese uthi waza nakho kunjalo isifana was noma sikhipha isisu kodwa wase kumina. Kukhona ngithola umuntu ngenhliziyo embi ngiyalala ngiyathola baba lithi kuyisono ukulala ungaxolanga. Did you know that? Labantu abaningi bazi isono. Ukuze polisi umuntu angikhulumisa yazi bese ma. Lesi Bible dino kodwa angashoni. Dino kodwa angashoni. Uma khona umuntu nje engazwani ningabona akuphilisa una mina uxoxa indaba yini mephelisa aningaphilisa ungazange. Hamba uxoxa naye.
ungaxoleli kuyisonto. It's dangerous. It will take you to hell. Kuyisonto ngoba awunayo forgiveness. Kanti uJesu he forgives ababemshaya. What cause forgive them abakwazi abakwenzayo. If wena ukwazi ukuxolela, you are in danger of going to hell. Ngesihoko. Awungibuza masibosana ukusindiswa, ngisho mayela khona usahlala le. Wathi, "Mfundisi, ngenze njani uma khona umuntu engazi ngathi uyicross yokushona kwengane yami?" Ngombuza nombuzo. Mfundisi, ngenze njani ke mina? Kunomuntu ngiyamazi kodwa basho babulala ingane yami isancane. Ngenze njani? Into njalo athi masibona choice, forgive that person. Wasengathi ushone ezulwini, lo muntu amxola, you go to hell with your Jesus Christ. Ngoba uJesu uxolela zonke izono. Ngendlela ongaxoleli ngayo, nawe indlela ozoxolela ngayo. You forgive whether you like it. Ukuxolela it's a must. Ucompulsory. It's something that you have to do, whether you like it or not. Awuna choice. Uxolela umuntu wabulela ingane, uxolela umuntu wabulela abantwana bakho, uxolela umuntu wenza into ebuhlungu kulo, uthi ngiyamxolela. Ngehlule ipoliticians uMandela obosho 7 years, 27 years. Umephuma eJesu amabhunge waxolela. Babuza waxolanda amabhunu nje, wathi ingathi ngawaxolela, I will still be in prison. Ngothi ngaphandle kwejele kodwa ngizobe sasejele. Ngoba ungaxoleli kwenza wena ube in prison. Omunye umuntu angasajele. Wena basajele ungaxoleli. Uthe jabulisa wena wethu ungajabuli. Yena ujabuli uzathi isibusiso zondo shumelayo ufana njengawe. Unothatha umuntu anixolelene naye. Uthi lo muntu angamxolele ngoDisemba usebeach ujapa magagazi. Uyaphumuda, siyaphesheya, siyobona usidani, wena uhlele ekhaya uGisibusi, ubona iKFC ucabanga umqala wakhe. Wena osejele, yena yeke ejele. He or she is very happy la ekhona, ujapa magagazi. Wena uhlele inhliziyo ebuhlungu. Go and forgive. Go and forgive. If you like forgiveness, you're in danger of not going to heaven. Mina bafana imqoqane ngikholo nomama noma ubaba noma hambe umuntu owenza ubuhlungu ukuthi ngifuna ukuthi nje ngiyaxolela. Yini? Angazi nami kodwa ngizothi ngixolele nje. I forgive you. Futhi uxolela kusho ngamnandi enyameni ngoba inyama ifuna uxola. Ifuna ube njengoba wakho the devil. Ukuyimanje usazonda uJesu usathana kube zonda bazalwane uzonda uJesu kahle kahle. So wonke umuntu okhonza uJesu usathana uyamzonda. If when you are follower, you have company, you call the church, we see the Satan. You remind him that one day he's going to hell. Because Satan is hope. It's hope. Satan is not me. When I was hope in Jenny Cook. We find it way. Amathwane azoyela wona ayongena kuphi ehokweni uthi unjalo ke noNkulunkulu uzobe kuthatha uSathane efaka kuphi esihogweni kodwa ngenxa yezono zonke ezenza zifana njengamathwane uzolandela yofatha. You must change. You have to change. It's a must. You have to change. You have to forgive and forget. Whether it's painful or not painful, but you have to do it. Uwenza ubuhlungu avumba wakwenza ubuhlungu avuma inyama yakho futhi kuyoxolela awutshela umuntu ngoba umuntu uzokunika amandla uzohamba wedwa uthi I forgive you. I wish unkosikazi wami bezongivumela yelanga kunabantu abangenzi ebuhlungu aba I won't quote them, but it was long time esayingane yami enkosini abamenzi ebuhlungu into ofanele ababezoboshwa odila ejele abayisimanga ngasikosikazi ngeke vision ukumoya ngcwele asamzobaxolela. Ngiyacela sengane yami enkosini ngisho ingane yami enkosini ngibheka umuntu bengane ngithi uyingane ngimdala ngokubuka kwakhe enkosini. Nkosikazi yabo labantu abakwenzayo it's very painful, very forbidden igqubozo wofu kodwa if wena you can learn to forgive them uwena uzokhula empilweni. Ngamthatha ngamphelezela sabulayi angazuba lokho kuyimina nangisazibona umuntu khona namasiba u2 masiba u3 I don't even remember hathi balungisana nothayike bahlezi lokho angazi bangakhona ya honest. So ngisazuma isama kodwa sasahamba singa2 3 or 4 sahamba siyakhona basifika nobaba uyisigaxa esikhulu zonke ingane zakhe zo7 zenze damage endima nkosikazi axoxela ngathi eze safika lapha nkosikazi ngoba baba sizokutshela ukuthi into ayenza unkosikazi unkosikazi ayenza usini ingane zakhe zayenza kuyena ngokuyimanje zimoshiwe zinodela abayinika
futhi uma seliyovula ngoba necala lakhe liyomenyezelwa sekuzobuyela enkantolo sebezo-edwa more zo-edwa more because of it. Kodwa sithebe sicabanga uba usindise vele wamukela uJesu obenkosi nomsindisi. So ngenxa samukela uJesu, she's bound to forgive. Akwazi ungaxoleli ngoba usenoKristu ngoba uJesu uyaxolela. Ngenxa yalokho baba sicela bafonele ingane zakho ubatshela ukuthi unkosikazi sebaxolela. 2 naye sithatha initiative kusasa uye emaphoyiseni uyosula icala yothi I forgive them. Bangaqhubeka bokusho ukuthi kodwa yena ngoba uyovela enkantolo yothi mina I forgive them. Abanye bangaqhubeka aboshwe abanye amacala kodwa ayicala elakhe icala yamaxolela. Kanti njengoba siya ngalo langa icala nakusasa bebevele sebethe ngiyikala ngizobulala yena ukuze icala liphele. Awucabanga ukuqhubeka waqinisa ikhaya ngaba ngeke emhlabeni nje Wadila nosomathekisi. Uxolela, you are helping yourself. Kodwa ungaxoleli. Uza bonke abantu abangaxolela. Ulo muntu bumbuka, uzothi qhume ekhanda. Uwena nenkinga nanankinga ndaba nakho. Unomuzi na 2, thenga imoto. Ngisho dlula wakho ushaya ukuthi hana ndaba nakwakho. Wena osejele yena ngeke ejele, wena osejele. Yena ukhuleke kabi. Kodwa uxola uzikhipha wena ejele. So that ube nethula. So ungaxoleli uzilimaza wena. Uxolela, you are giving yourself thula okuqo. Noma zibomvu, woza mabrother. Noma zinjani zibomvu. Izo noma zinjani ke? Zibomvu. Yes. Hallelujah. 18. What is it? Ukubuja lokuvayela ovangeli ngakho ngamsulazi ngekhaya. Ngiyalazi ufanele ngekhaya. Ziyakuba mhlophe njengeqhwa. Namizono zibomvu. Namozizwe ney'nkinga ezivethethe ngiy'bala ukufeka, ukuphinga, ukudaka, ungaxoleli, ukuthakatha yonke, ukubulala yonke. Uthi noma sinjalo, kodwa umuza kuJesu, uJesu yini into ayenzayo uya nawe waxolelwa. Bishop, nawe waxolelwa. Ingaba ukhona. Singakeza kithi sometimes othanda isibuza uthi uJesu wangixolela ku1 naku2 naku3 who I am not to forgive. If uJesu ongena wangixolela wena uxolelwe wena ungafuni ukuxolela ngobani? If uJesu waxolela, now you are bound to be like your father. If uSathane azangaxole namanje, be like your daddy, the devil, and don't forgive. That is the true gospel of God. My brother fool. Ziyakuba mhlophe njengeqhwa noma zibomvu njengobubende. Noma zibomvu njengobubende. Ziyakuba njengoboya bezimvu. Ziyakuba njengoboya bezimvu. Verse 19. Uma nivuma nilalela niyakudla ukudla kwezwe. That is the word of the living God. Uthi uma nivuma nilalela niyakudla ukudla kwezwe. Lento ngisho uma nivuma nambe niyoxolela abanona niyolungisa lisiyaxola uma kuthiwa kuthakatha. Kaduze uma uthi awukazi umtshela ukuthi waqona na akazi ngixabane ngomlomo kodwa wezwa kunyanyisa hambe uNkulunkulu ufungele nje uthi Nkosi sengiyamxola ngakhona noma ngithakatha sengiyalo kodwa I'm still alive. Uzamile kodwa ngiyaphila ngixolele. Ngasaphinde umbuye ngasho thathatha noma ngaqhubeka thakathe uNkulunkulu eboneni wami nje umthandazo wakho uNkulunkulu sengiyamxolela. Sengimusho kakhulu kade nomakhelwane ithi iBhayibheli thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. uNkulunkulu ngicela ngiphuthane ngiyamthanda lo wamthakathi. Ngimthande njalo. Ngibinhliziyo ukumthanda. Noma ngangena kwakhe ngithi kodwa uNkulunkulu give me the heart to love that person. I forgive you. If you can learn to do that, seshe ngasho into ANC. La iba ngisongabuka wena ngale. Seshe ANC. Uthi umuntu kunomuntu othela nawe ANC. Uthi ngeke ushone. Uthi nomuntu uthi lona ekhansela lehlaqala yesha ngama abantu. Asivotela la afaka. Asivotela. Uthi aluna ngamavoti kodwa sabona ngabe senjani. Selesiphethe. Uthi manje sengene emini sengizongena umuntu kodwa lona akasafuni ukuphuma. And she's not happy. Kusho umzali wakho kusho ukuthi igama lakho sibhato. This man has telling the truth. Why akhale uma ngene umuntu anaye wangena nasemoto?
Ibike hamba ungithuthe-ke manje abanye ungithutha banye ungithutha la usayithi imali yakho uzothatha lokho uzongithutha ngakho uyeke yonke into ukuthi umfundisi beshomela ngakho akufuni ngathi ukuthi angifuna I love everybody I'm just making an example yes but if ungaxolele nawo forgive xolela nje nakho kuzoba mnandi nakwena hamba ushintshe indlela yokuthanda sekho I forgive them hamba xolela bonke abakuzonda nabakwenza you have to do it you have no choice that futhi verse lithi umwenza njalo ngoba uzonga sesiyaqeda hayi isikhathi ke manje ngeke singanisabi imali oshaya u12 la uphume nje ngo1 na ngo2 uzogoduka qeda verse baba lapha verse 20 kepha uma nala nihlubuka yes niyakudliwa inkemba kepha uma nala nihlubuka if anifuna ukuxolela nihlubuka guess what ngiyeza iphume limnandi lokufa niyakudliwa inkemba uzoba ne-heart attack uzoba ne-sugar diabetes uzoba ne-stress uzoba ne-depression uzawuxolela khona inkemba ibekiwe yisho igama lami Mzobe yebo yini Mzobe i-sugar diabetes i-stress yini enye Mzobe mfethu i-depression yini enye Mzobe i-heart attack because you don't forgive wena uzoba ne-stress wena uzoba ne-heart attack inkemba leyo that is destroying you because you don't forgive. But if you forgive, you will live more years. Just take the verse. Oh, I take the verse. Amen. Roma. Because of Kalo Asma. 18 foot. Amen. Yafunda. Yeah. 18 years. Hallelujah. Ngokuba intukuthelo kaNkuluNkulu mamthusi yambulwa ivele ezulwini phezu kwako konke ongamesaba uNkulunkulu nokungalungi yabona le ngicela ukuyisho manje mfethu gijima mfethu lona ikhola elenza kahle lo umzane owazidabela igospel uthanda uNkulunkulu so angikhulumi ngalo ngoba uthemba uNkulunkulu waza mfethu wavela bakufanele awube into lo ona gospel right me sesiza kula la i-team yalaba hayi mina abangamfuni kulo abazizwe igospel and decided not to change sengikhuluma ngabo kwenzakalani to this who does not want to change yes verse number 19 ngokuba lokho okwazekayo ngoNkulunkulu kusobala yes lokho kwazayo ngoNkulunkulu kusobala yes phakathi kwabo yes ngokuba uNkulunkulu kubonakalisile kubo yes hayi baba Njombi baba Kephumanala verse number 1 nihlubuka ne baba yakudliwa inkemba 20 izai ngi-Romans no ngitshombile ngicela ukuqala ke18 baba ngokuba intukuthelo kaNkulunkulu yambulwa ivele ezulwini phezu kwako konke ungamesaba uNkulunkulu uNkulunkulu yes nokungalungi kwabantu abathi iqiniso ngokungalungi nokungalungi abantu abathi iqiniso yini ngokungalungi okay bathi iqiniso ngokungalungi yes ngokuba lokho kwazekayo ngoNkulunkulu kusobala phakathi kwabo kusobala phakathi wow yes ngokuba uNkulunkulu kubonakalisile kubo yes 20 ngokuba ongabonwayo kwakhe kuthi amandla akhe aphakade nobuNkulunkulu bakhe kubonakala kwasekudalweni kwezwe okay nazi ihlala yonke into evezukuma zalikhona emhlabeni you all know ngifuna laba khona iphatha ngifuna kuyona yes ngokuba kuqondakala ngezenzo zakhe ukuze bangabi nokuzilandulela yes ngokuba kuthebe mazi ngisho laba bathebe mazi uNkulunkulu abazange bamdumisa abazange baze bambonge njengoNkulunkulu kodwa baluthela
kodwa balutheka ekuzindleni kwabo, balutheka ekuzindleni kwabo, inhliziyo yabo engaqondiyo inhliziyo yabo engaqondile yabamnyama. 22 22 bezisho ukuthi bahlakaniphile baba yiziwula, bezisho abantu bahlakaniphile ngisho abangakhona kanti bayini bayiziwula. Yeah, nenkazimulo kaNkulunkulu engabhubhiyo nenkosi uNkulunkulu engabhubhiyo. Yes, bayiguqula ifane nomfanekiso womuntu bayiguqula bayifanisa nomfanekiso womuntu. Khona siyakhona obhubhayo owezinyoni. Yes, ngisakhona. Yeah, nowezilwane ezinezinyawo ezine nezinwabuzelayo. Yes. 24 ngalokho uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni uthi uNkulunkulu ngathi khona into ozoyibona la yini ukuthi ingene yanje esikhulu ngenxa ukuthi bathi uNkulunkulu bemazi but they decided not to change. uNkulunkulu bamfanisa nezinto ezidala ukuba besho ngesingisi bezosho mnandi yaphathi le. 24 therefore God gave them over in the sinful desires of their hearts to sexual impurity. Funa baba manje. Kusawuyena 24. Funa baba mfundisi ngesingisi mfuna izulu. Izulu. Osiya ngesingisi ngesingisi ukuthi mfuna izulu. Ngalokho uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni zezinhliziyo zabo. Bishop enesikhathi bengafuni ukushintsha uNkulunkulu bemazi they decided not to change. Bavala inhliziyo bakhonza okudaliwe kunomdali lisho njalo. Bakhonza okudaliwe kunomdali. Ngizozona bakhonza njani okudaliwe kunani kunomdali. uNkulunkulu ngenxa ukuthi abafunanga ukushintsha they decide ukukhonza okudaliwe kunomdali. uNkulunkulu wabadedelela enkanukweni. Yabo izinkanukweni qhamuka through what ungakhona zisho ukuthi izinto enkanukweni zabo iziphi kukho ukungcola bahlazisana imizimba yabo. Kuhle ukungcola bahlazisa imizimba khona izono elethwa ungakhona izosisho ngo yes. Baguqule iqiniso likaNkulunkulu. Baguqule iqiniso likaNkulunkulu. Balenza amanga. Bahlonipha bakhonza okudaliwe kunomdali. Bakhonza okudaliwe kunomdali. Bazali kuyisono ukukhonza into edaliwe kunomuntu odaliwe. Ngiyazi lapho ngoba angisho bandla lamuntu. Fanele khonto usuyitholile. If ufika one day kukhonzwa umuntu ngiyasinika. Kodwa uNkulunkulu ubadedele ngamasibongo ngeke ukhonze into edaliwe kunomuntu odaliwe. It's a sin ukhonze into noma kuthiwa umuntu uthi wasibani if lo muntu edaliwe etoilet eqhama like you awuvumile ukukhonza umuntu onjalo. It's a sin. UNkulunkulu wabadedela ngenxa yongakholwa kwabo. Yabo nge verse le ingathi ngisho iqiniso abantu abaningi la bangagudwa bathi mfundisi yakhoduka. Ngoba ngisho umuntu obizwa ngedlozi umuntu ade ephila washona oyinto edaliwe leyo. You are not allowed ukhonza into edaliwe kunomdali. Yewusukela usugugu kusiyami bani ongezela impahla inhlanhla engakwenzelanga inhlanhla esaphila. Mhlawumbe esaphila bedaka uthwale dawo isiqatha. Umuntu ade dawo isiqatha angangethela inhlanhla wazi washona dawo isiqatha. Ngathi umuntu ade ugoloke eshona ugoloke. Usuke uzokulethela imiliyoni ezashona ngazange anuke kwayena. Uzube ugoloke ethuneni. Ukhonza okudaliwe kunomdali. Yabo nje besangana umuntu asuke lahamba. Azahamba entabeni yokhonza umuntu odaliwe. Ongathi sinyuka intaba entabeni lapho izokuya toilet. Noma aguqolwe isiso. Entabeni ubhizise uNkulunkulu wani okunuka. Ukhonza okudaliwe kunomdali. Uzobe serious. Uzobe lesithombe. Mina ungayenza nje mistake ukuthi isithombe sami usifake egcekeni kwakho. The biggest mistake ever because I died for nobody. And ngiyalala mina ngombuza nkosikazi ke ngiyahonqa. Ngo-12 ngisho okay ngo-12 sesithandaza ngo-2 kuya ngo-5 now abanye bangazi manje ngisho uma ngisusiya ngazi bekwafona ngo-9 ngiyaqosa mfuthi ngiphazamisile besho ngo-9 ekuseni ngisongele ngempela ngoba ngidaliwe ngiyakhathala. Guess what buso khonza mina kusa uba umzobe wasemarasha ngibona ngifuna umuntu ngibona ngifresh umuntu oyedwa ukama
ngathi ungashoda ngo-10 rand nami ngibuye nami ngishode like you. Nami ngibuye ngishode ngeke ngashoda ngopetrol ngashoda ngantanda azafika indawo engisho ngantanda ngishoda ngopetrol. Nami ngiyashoda njengawo nami ngiyafisa isikhathi sokushoda. Waba ngakhisha uNkulunkulu ongakhathali wakhonza ukudala umuntu omdala. These people, uNkulunkulu banikele amasibongo bongafuni ukulazi iqiniso, but they decided not to change. uNkulunkulu wabadedela ukuthi abakhonza izinto ezidaliwe. Qhubeka mfethu wathi baguqula iqiniso likaNkulunkulu. Baguqula iqiniso likaNkulunkulu. Yes. Balenza amanga. Amanga. Bahloniphe bakhonza okudaliweyo kunomdali. Bahloniphe bakhonza okudaliweyo kunomdali. Awathi right ngikhuluma ngisho iBhayibheli. Yes. Ongobongekayo. Kuze kube phakade. Amen. Amen. Hayla kuba lo verse. Amen. 26. Yes, samba naso solivale zakhe. Ngenxa yalokho uNkulunkulu wabanikele ukuhehekeni okuyihlazo. Ngenxa yalokho uNkulunkulu wabanikela ekuhehekeni okuyihlazo. Ngokuba abesifazane babo. Ngokuba lalela ke uDavid vela. Ngokuba abesifazane babo ngenxa bakhonza okudaliwe kunomdali. Bakhonza zasemhlabeni nokhonza uNkulunkulu wabanikela emahlazo kwenzakalani? Kuthiwa izingane zabo zenzani? Ngokuba abesifazane babo. Baguqula ukwenza okwemvelo. Kwaba ngokuphambene nemvelo. Ngokunjalo nabesilisa. Isingisi sasona. Lithi abesifazane baguqula, abesifazane bathandana bodwa. Avela lapho umuntu wesifazane athanda umuntu wesifazane. But the same verse. Listen, because of this, God gave them over to shameful lust. Even their women exchanged their natural sexual relationship for unnatural ones. So ngichaza into esingisi umuntu awizwa ngathi izulu sithatha izingiso sithi laba bathi abesifazane woza mfethu ngiyabona ngisho bamba le verse le woza mfethu awuzomela bese ngifundisa ngisho silalele kahle wena ufunde emakhaleni nasemandeni lalela kahle lithi because of this lalela ke God gave them over to shameful lust. Yes, wazalwana uzochaza ngoba isingisi to shameful what? Last, igama list last lokuqala nebuthola lichaza ufake. Neza wazalwana ukulastana uthanda omunye. Thank you. Asiqhubeke. Even their women, even abesifazane ngisakhona exchange their natural sexual relation for unnatural ones. Kanje naye ngesingisi ba isingisi before sichaza ba njengothisha unkosikazi Philip uthe lona fe ngabe umuntu ongathandana nalo ukuze bazale lo umhlaba wami lo ashade nalo mabeshada laba beshada bothu ngibafaka iring bebeshada lapha bazala lo njengami noma mzobe seshada ngoba this is natural style umuntu wesilisa ashade nowesifazane sizale uTashio Sawen sazalo echo sazalo boy uma kuthalalo nalo beshadile bazala kodwa ngenxa yelast longamfuni uNkulunkulu wenza ukuthi lona athandane nalo wabahlazisa into eyilasi into eyihlazo ngenxa baye komdali odalile bakhonza okudalile wabadedelela emahlazo laba kuthiwa lo ushada nalo onobona lo rubbish owenza lapha kuma idols lwabhuti ngiyamkhohlwa igama lalo ushade nendoda that you know the truth kuba thini mfethu ngokunjalo nabesilisa uyababala yes bayeke ukwenza kwemvelo kowesifazane bayeke ukuthandana nomunye wesifazane wesilisa kodwa abesilisa yes basha bakhanukelana mina ngihlala usama ngithi ngozwa wamuhle baby what's up madoda umsuka lindoda isithanda lindoda ukuphambana because they've lived the real gospel baye kuKristu bayakudala inkulu badedelela lezono zize ngokuthi abantu abafuna ukukhonza uJesu ayinkosi nomsindisi bafika ama lesbians bafika perdition
Ngiyakuchusa lento ubona indoda zane indoda. Wesifazane ingane azafuna ukukhola. Besithi badethe lo nkulu ukuthi hambani ma last day. Uqale ubahlulela nokubajaja bese semhlabeni. Lawo into esibekwe Ashibeni. Because of not listening and seeking the first of gospel. Kubeka phesha. Abesilisa benza okuyichilo kwabesilisa. Abesilisa benza kuyichilo kwabesilisa. Bezitholela umvuzo ofanele ukuduka kwabo. Bazitholela umvuzo wokuduka kwabo. Yes. Na njengalokho unakanga ukumazi uNkulunkulu. Njengalokho bengazange bakunaka ukumazi uNkulunkulu. uNkulunkulu wabanikela engqondweni yokunganayo. uNkulunkulu wabanikela engqondweni yokunganayo. Ukwenza okungafanele. Ukwenza okungafanele. Begcwele konke ukungalungi. Begcwele konke ukungalungi. Nokonakala. Nesangabe. Nobubi. Begcwele umhawu. Umona. Nokubulala. Yabo sokubulala phakathi. Ababulala manje kuthiwa abantu kubulala abantu uqhamuka engamfuni. If means abantu ngathi bafuna uNkulunkulu akavana ngisho ukufa. Noma thatha ngesethi sithi ukufa kwangena la khona uAdam noEve belalela inyoka bona then ukufa enter. Ukufa kuza ngokuthi abantu bangamkhonzi uNkulunkulu. Bese kufika ukufa. It means kuhleli ukhonza uNkulunkulu ukufa kuyadela. Sewona msebenzi ngisho ugovernment itabana ayishadana. Ngathi bethuma lathi ngishuma le Facebook mhlawumbe sengaboshwa. Nama gangster lawo manje. Ngoba ngikhuluma ngoJC. Nosenzo. Sengangena ejele manje nangathi ungithuthe nje. So ngishilo off date. Sokuvumela ukuthi nawe yakhe ingane usayivume bilokithiza ikalo so Nkosi yami kudala kunjani zala kunjani umoya the spirit lo mfukulu wasekudedela umoya. Wasephenduka umgogo. Uthi umfana uvela uluke nje. Yabo into enziswa yini bazalwane? Intombazane nje ikhaliwe intombazane ibona indoda. Ibulawana yonke lezo zona zenziwe yini? Ungaje ungakhonza. Qhubeka amaplati. Begcwele umhawu. Nokubulala nokuphikisana. Nenkohliso. Yabo inkohliso idolana. Yabo le konje lo le dole le ama politicians agcwele lapha. Lenkonto abayenzana. Athi ngizwa abanye bekhala la inkohliso bathi ngeke bashiwe. Damobe ngamfuna uNkulunkulu. Damobe inkohliso bakhona. Usomunye ngeke sikwazi lana abanye uthatha amavoti amaningi. Athatha ashiso ngabe bawuya manje. Leyo nkohliso yona change. Abamfundo ngisho benemhlangano abafuni uzothandaza uqala abazali bakho. Baletha abazali basezokhankasa kuphela. So lokushiqinisa. Basekhankasa abazali bafuna abazothandaza kodwa uma kusamba kahle masekamba kahle sekudliwa izamali lapho ngisho meeting niqala without umzali wakho. Kodwa masekubheda just before we start this meeting let's allow a man of God to pray. Ufike yona nempandla ngokungazi babakhapha hata udlala indima bekwenzisilini. Yosangana kusala siyabonga man of God banika ijuice. Masekamba kahle gedona huyu wa. Kuvela amathenda asile they give you nothing. Kuvela indawo banganika abantu batshole kufanele yona umzali wakho. Yakubeza ukuthoba zangeke le ndawo enkulu asinika abazali ukuze kube khona isonto elikhulu lithandazwe more. Uze manje ungeke iphela stage ngathiwa le ndawo enkulu asiserious bama lazo dayisi uma. uNkulunkulu banikela more empini because they hated God. Bamfuna uNkulunkulu wenziwe esonweni because you don't want God. Kadela my brother sesiyavala ngizoshawa. Nokubulala nokuphikisana nenkohliso. Nokubulala nenkohliso. Nobuqili. Yabo uqili. Kade ngizwa ngomunye futhi. Ngiyayithanda ipolitiki. Baqilile benze 1 2 3. Bathathe ngenxa yobuqili. Akukho wrong uqili. It's good. It's a sign that they are away from God. Aqhubeka ngithi bafuna uNkulunkulu. Yaphela because bebona. Nokuhleba. Noma ngangeni FF nayizo lokuqina phezulu kweANC. No Bishop avule yakhe i-team enje politician i-Kiss Party. Nayathi adla imali uqili ngekuphela ubuqili benziwe ukuthi abantu abekho ukuthixo basukile uNkulunkulu ulwadedela ubuqili. Yes nokuhleba yabona uhleba qhamlapho nokuhleba. So uyinkinga kumzalwane nedemon okuhleba kusho ukuthi ungenwe lo moya lo
Buzo nje umzana ehlemo ungathiwa oh ngamfuna uNkulunkulu isifana I understand lo moya. Sengiyawazi uqhamuka. Dama uNkulunkulu ngamfuna ungena bona the spirit. Thank you yes. Beyizinyevuzi nabazonda uNkulunkulu. Yes. Bamzondula. Nezidlova. Yes, nezidlova yes. Nabazidlayo. Nabazidlayo. Nabazikhabisayo. Nabazikhabisayo. Nabaqambi bokubi. Nabaqambi bokubi. Nabangalalela abazali. Yabona nongalala bazathanga. The more emakhaya ingathandazwa, ingane zingakhonzi, zingeze enkonzweni, guess what? Zizoba more ingahlonipheki. Mase kuphinde, the more mina ngikusaba kabi umuntu ozenkonzo yashiya ingane yakhe pheyani. Uthi ngakifundiswa ba. Ufuna inkonzo yashiya ingane yakhe ifundiswa iTV. Ingane yakho ishela iTV. We share the days of our lives. We share the scandal. We share uzalo. Ishumazo lwamfundisi loya oshiwe zakhetha wala namaparo afaka endlini. Yona ntshuma lethola ingane zakhe phela intshuma lehlala engqondweni. Engqondweni engane yakho kuhlela umfundisi oshiye bani uzakhethe. Wala namaparo afaka endlini. Kuhlela intombazane entshontshela usibonele nonkunzi. Laphinde le ndoda nayo isona ekudala. Yona into ehlala engqondweni engane yakho. But ayikho inkonzo ephezulu lawo. Ayizwe into esishoyo kodwa ngesikhathi. Ungalaleli kwengane kuvela kumoya ongamfuni uNkulunkulu engakhosi. Zibulala zenza wonke ama mistakes. Nodaba yonke leqhamuka lapho. Vala phezulu. Lokugcina verse 1. Vala. Nabangathembeki sekuyajonga. Nabangenangqondo. Nabangathembekile. Nabangathembekile. Nabangenaluthando. Nabangenasihawu. Nabangenasihawu. Yabo bishop abanathanda abanazihawu. Abanangqondo. Akho thanda akho ngqondo. Abanazweno. Very dangerous. Yabevale abathi besazi isimiso sokulunga sikaNkulunkulu. Asumisime ngenyanga. Abathi besazi isimiso sikaNkulunkulu. Sokuthi abenza okunjalo bafanele kufa. Sokuthi abenza okunjalo bafanele kufa. Bana amaqili afanele kufa. Abasheba bafanele kufa. Abangaxoleli bafanele kufa. Abantu abayitabane bafanele kufa. Abantu abazathanda wodwa afanele kufa. Ungaqonge ifanele kufa. Nobuqili bafanele ukufa. Sonke sekasho post 12 awuzakhona la ebazi ngisisakho. Ujule post 12 so ngena mnandi emakhaya. Isimanga lethu azibona. Sengida ama SMS. Washo mfundisi thank you so much. So skipha ile kanje uqala into nje singayazi. Thank you. Ngifuna lethu ufuna umhlebe, fonela umngane wakho ungazi nje sesiphuma endle. Owatheke manje ngifane WhatsApp sesiphuma ngishebe ngiyakuvumela tshela umngane wakho tshela ngifona someone fona nami ngifona umngane wakho ubonakele siphuma ngoba ungahleli ungena under the spirit ukuhlala ushomela ngawe sisi wami ubusisi wami zo sengene endlini ushomela ngawe sisi ngathi ushilo wathi ngifuma lethi inkona Shumele ngawo sizodwa inkonzo sefasi kube khona sefaka khona amakheke ukuze abantu badle bangafushukele isisu umsizini. Awungidle banga uze ngqoke. Wangenza inkonzo yaphuma endle because of yesiphuma endle nxa yami. Bonke abantu bala bakushaya ukuthi ba thank you. Nakusele ethama siyabonga usisize ngabo. Siphuma endle. Wenze sho umqonde ngqo. Noma usho usimala noma ngizange ngisho uxoxa ba usho usimala awungihle ba if ungihlebile bengizozi enga. Yiyani. Tholi case ube njengoMiriam and Aaron wakhuluma kambi ngoMoses ekhuluma enza into embi wathi inkosikazi kuthiwa nganthatha watholi case kuba ushiyo to a man of God uthola indlela yokukhuluma uba ne wisdom to speak like uNathan baba ukho right la sekushumayele lokho bungekho siswa sishumele kahle nami ngisho kahle but thank you usize inqwaba baba ngisho inkosikazi wami besangibuka besacaba wena uvela ngomhlaba point kodwa washo ukuthi isimanje sesiphuma emini ngiyacaba zalana umuntu uthi ziningi into engikhothile shumela to this gospel now mhlawumbe ungenela ixole engaxoleleni khona
Angithi yabo mhlawumbe ziningi izinto ongena khona akekho umuntu ophuma discharge lentshumayelo yale gospel ngicela ukhona uthi uNkulunkulu help me God ngicela ekhathi sisathandaza nje bazalwane uthi nje uNkulunkulu ngicela ungisize ngingahlala phansi bafethu ukulani ngosiza ngicela sithandaze noNkulunkulu uthi nje senkosi shaya izandla uNkulunkulu ngicela ungisize help me shaya izandla ngicela utarget le ndawo le oyizwile iqondane nawe mawuthi ingane zakho ezikhonza ungezi wena ofakile izingane ukuthi igcine ishumezwe ready senkulunkulu ngipha istrength namandla ngikhulume nazo sengizwe noma zibo sonto sikolo ubone zikhona zingaka sifuna ikhule ngoKristu so that zazi uKristu ekukhuleni kwaso makhona ingane yakho usanamandla ekwazi ukuhlala ekhaya ukhona wena fobe namandla ngana qoka let's go to church nami ngijabule kabe yami ngifonelile nansi awuthi mntana nansi nami ngifonelile sebaba ngizenkonzo ngathi uza noba nomngane wami awuthi mngane wami imadoda ingane mememizi nomungane banga abantu abamemile la ngiyathi ngo umeme bawo kuba nofele ingane yakhe Kristu awufene wazana ama choice ufene ba izikwenza uyilandile mfethu phamsani isandla uyande ngokumakwa that's very great that's very great that's very great ngoba ufene ingane mamthusi sikole yakhe ingane that's very great Baba Bishop this very fresh and Costa nano sis now feel cheese if you have to do cheese unaona hapo okay thank you it's very powerful inanzeni uzothola lamazo siwazwini basebeyalazi iqiniso uNkulunkulu kuyaxolela uNkulunkulu uyafuna esamthola ngiyacela sona sisithandaza le 2 minutes kulo siyabonga futhi buthanda ushaya izandla buthanda ukubeka isandla ekhanda buthanda ukhale nje for 2 minutes isikhathi 12:24 bese baba kushiya umnikelo sigoduke ngicela usho njalo nje 2 minutes baba siyabonga sibonga izwi lakho shila bakhathele besiya labata shezanzu kumele kufike kubonga sila bando phela baya
siyathandaza igama likaJesu waseNazaretha ukuba simakade uNkulunkulu ongcwele thina abantwana bakho anabasitha of the Almighty God uNkulunkulu ongcwele izwi lakho alingasuke kubona izwi lakho alihlale kubo izwi lakho alibagcine izwi lakho alibamboze izwi lakho alibafihle uNkulunkulu ongcwele yonke imfiliselo nawonke amadimoni antshontsha izwi lakho siyamelana nawe ngegama langegazi likaJesu Kristu waseNazaretha inkosi siyathanda ngesimakade yokuthi izwi lakho shall not be stolen alintshontsheki izwi lakho alizontshontshwa izwi lakho alizontshontshwa izwi lakho alizontshontshwa izwi lakho alizontshontshwa egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha inkosi. Ibandla lithi amen. Ngiyasala nje bazalwane sisakubona lowo moment phambi sisavala amehlo phambi isandla if kakhulu sangasiphamisa kakhulu if awukazi ukwamukela uJesu. Ithi iBhayibheli uvuma ngomlomo. The book of Romans chapter number 10 verse number 9. Uvuma ngomlomo ukholwa ukuthi uJesu wamvusa uKristu wabafileyo bese kuba ukusindiswa. If ukhona la among us awukazi ukwamukela uJesu abe inkosi nomsizi empilo yakho but uyafisa ukwamukela uJesu noma ukuyibuyisela enkosini ngizophamisa izandla la ukhona ngithandazane nawe. Ngiyavula ithuba if awukazi ukwamukela uJesu abe inkosi nomsizi empilo yakho noma ufisa ukuyibuyisela enkosini uJesu abe inkosi. Maybe the first time, maybe the second time, God you are born to if you just say I feel namhlanje you may not go to heaven. Amen. Ufisa kwami uJesu abe inkosi ngophamisa isandla kakhulu bese ngithandazana nawe ngimla engikhona. Akabuyisela enkosini okay uJesu for the first time ukulabusisa ma ukulabusisa namntana khona ukulabusisa nawe mfethu la ukulabusisa nalesandla zisibona lapha sima. Amen. Khona mhlawumbe ngiyacela iziteps esibili is very powerful lizela phambili uzanibeka izandla babishop ekhona phakathi kwethu senibeka izandla egameni likaJesu. Ngiyacela nje mgijimize ngoba uJesu for the first time akunokusizana uzuzo lonke kodwa uyahlela ukuphila ongaphakathi asike isinqumo esihle nesipowerful njalo isinqumo sithathe namhlanje sokuza phambi kwenkosi awamukela isonto kodwa awamukela inkosi uJesu Kristu. Wamukela isonto nabantu bakhona but this day wamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. I promise you today if uJesu angabuya namhlanje sobe sinawe paradise. Khona umuntu phambi lapho sala ngephutha wathi mfundisi angikaze ngimamukela uJesu. My biggest mistake mhlawumbe umunye wajoyina isonto wathanda if wathanda isonto ungazange ngamukela uJesu if uJesu engabuya singayizulweni usale nalezi ndona etende kuyobe lapho uyobusela kakhulu senetende sibuye sezulweni siyanikezela ngoba wathanda isonto. Amen. Kodwa if usaJesu ngqo haleluya noma uJesu angabuya siyobe sinawo eparadise. If usale ngephutha ngicela ukuthatha istep ugijimise ngaphambili ungabusabona makhaya ngiyazi akufake izulu akanalo izulu awukhethi isonto but you choose Jesus Christ of Nazareth. Jesu uyindlela neqiniso nokuphila uthi akekho umuntu oyakubaba ngaphandle kwakhe. We preach Jesus, not anyone else. We are not preaching the church, but we are preaching the gospel of God and Jesus Christ. Hallelujah. Everything is permanent. If ukhona usale ngephutha, that will be the biggest mistake ever. Ngiyacela ugijimise ngaphambili uthi namnkosi wedwa umntana omncane ugijimise ngaphambili kuba bishop akubeka isandla bengifundisa umbono akubeka isandla. Amen. Siyacela abazalwane uqhubeke udlale kancane bese nibeke ngicela sisho lamazwi ngicela abanye sibalekelele seyinkosi uJesu usho ngengane zami labazali mangale babale if God wahamba ubude bendlela wasala endleleni and une sure if uJesu engabuya you won't go to heaven. Ngicela ugijima ngicela ungakushiyi. Ngizwa lo nje in my spirit. Ngizwa nje loyo imina loyo. Ngilinde wena ishimfundisi imina ngeloyo. Yes ngobude bendlela yes. Mhlawumbe ngakhona before kodwa if uJesu bebuye bengengiyezwa. Then sibe. If ukhona uwe lo gijima uze ngaphambili.
akekho lo muntu asifana nathi sasisho amazwi sisho wena ngicela makhona ogulayo ungabusasala ngicela ume ngala labagulayo sibengisa if khona ogulayo anibengala nawe sikuthandazela if wena uze especially for ugula ngicela ume ngala umfundisi imbongo uthathe le side ngicela uphethe umnikelo ungabusabaleka sesiyanikela manje kodwa enamhla abagula nje baba noma bagula bonke abeze kumfundisi imbongo ngicela bonke abagulayo mfundisi imbongo ngicela bonke abagula beze kuwe ngicela ibandla lonke silekelele lapha bazalwane bese za Jesu amen ngicela sisho lamazwi senkosi uJesu namhlanje ngithatha isinqumo ngiyazinikela uwena Jesu ubuse ube inkosi nomsindisi wempilo yami lithi izwi lakho ngomapostoli Paul if umuntu ekuJesu uyisidala esisha konke wakudala kuyadlula bese qala okusha Jesu qala okusha ngempilo yami in Jesus name ngicela umusho njalo I promise you if uJesu engabuya siyanaziwe babishop babeka isandla siyathandaza nekhala ba anthola bobosiyana ba thina bani sidoliza silukabona khela bakhatho laba anthola bobosiyana babashiya zina makhando shiyana maamiya zela maande Shalamana lamane tulamasiande zialamane special friend of kids. I've been praying about this the whole week. Hallelujah. Unkulunkulu is releasing finance. He's releasing finance. Iphimati libambe imali has been broken. That's what the Lord said. Umoya owathi ubambe iprogress wakho. The spirit has been broken. So I declare that I'm standing here as a prophet of God that you are no longer bound. You shall prosper. You shall increase. You shall take over in the mighty name of Jesus Christ. Someone from overseas, the colored woman. But release the man. But we colored, but we destiny help. Amen. People will come and give. We shall not lack. That's what the Lord says. As
Because I'm shouting, so I'm just we have to go. Shalamando, Yalamando, Tulamaya. Don't never kukumbia. Shalamando. Jesu Kristu sinakuthika sothu. Bamnika abantwana bakho. Woza. Kanti isibusi kaNkulunkulu manje liqonda lonke sibalandele sibafice sibajaha. Ngegama ngegazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Father, now mnazi ishumi Jesu lakasiqoqelule neshumi la house of the living God so that they shall be food. Azabaza besanikela bethembeka nawo kubo. Vula iminyango ungayivali. Ngegama ngegazi likaJesu Kristu waseNazaretha Inkosi yethu. Ababusiso bengena ubusiso bephuma konke okuhle balandele insuku zabo zonke. Ngicela imali ingaphephuka umuntu ayibonise isikhwameni sakhe ayitshethe yakhe. Egameni likaJesu Kristu sivuleza imali babusise ubandise baprotect. Konke sicela kuJesu Kristu Inkosi yethu. Ibandla lonke lithi amen. Ngicela isandla kanje ngendlela inkonzo engiyibona in the spirit. Father, I declare as a prophet of the living God. As bevula izandla, I release the angels of finance to allocate them and find them. Egameni bonke abazokepitech, I release money go Capitec babo, Standard Bank, go FNB ngisho baku Italy. Egameni likaJesu Kristu yonke inhlobo ngisho nemali abengene emaposini. Shall release egameni likaJesu. Yonke idemona libamba imali, I paralyze you as the Lord said, you are highly destroyed by the power of the Almighty God. As bevula izandla, konke okuhle balandele. In the mighty name of Jesus Christ. Ngicela wonke umuntu omfundi kusuka grade 10 na wonke umuntu ofunda abeke isandla ekhanda. Father, egameni likaJesu lapho ufunda grade 12, grade 11, grade 10, grade 9, grade 8, grade 7, grade 6, grade 5, no grade 4. Abancane kusuka kusawuweni. Father, I release wisdom kaNkulunkulu oyingcwele ayibalandele. Laba sebezobhala bayabhala aba-excel. Abantu abaningi bahamba bayizangoma bayisa amapheni. Abanye bey'ndaweni ey'thile bawuthandazela. Now I stand here as a prophet, a servant of the Most High God. That bonke labezobhala uNkulunkulu abakhumbuze bonke. Yonke imimoya eza baphathwa amakhanda behayisa sike saye inkosi bomvu moya ngcwele. Safuthi ukhona ingakade ihayiza kule ndawo. Izathathwa esenyangeni. Laba siyabagcoba siyabafihla abazohayisa angeke baphathwe amakhanda. Kodwa uNkulunkulu ongcwele bazo-excela. Bazobhala they will pass with flying colors. Egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha Inkosi. Bomama sikhulula imishado yabo, sikhulula amakhaya abo, sikhulula amadoda abo, sikhulula iy'ngane zabo, sibusise bonke bafike. Isibusiso kaNkulunkulu wangcwele sibandle bonke. Ibandla lonke siyalibusisa, ibandla lonke lithi I receive in Jesus. Siyabonga bazalwane nasimemezele esinaso, it's simple. Kwayisho lo mprofethi uyizathi namazibo mfu.
wozani sithethe indaba noma izono zami zibomvu lelo verse andazi awulifune Isaiah 1 verse 18 Verse 11. hayi verse 18 Verse 11 to 18. lifunde Oh, Jesus Christ. Amen. ungasukela ufunde futhi iBhayibheli avele imnandi livesi uJesu the word of God is Jesus Christ uJesu kwamanje usanomusa kuumusa ukuze uJesu sayinto emnandi sayiphume imnandi ukuthi amagama edotshwa yiprayer angikwazi amaningi kodwa ngiyayazi iboss sayiboss manje lenuka ethi bengifaka uzigcwala intende lonke ukuthi yasona ifeke ufaka iboss uJesu usayinto emnandi kwamanje guess what uma sifike ezulwini uzobe ulaka lodwa because ezulwini you won't be able to change alamanje semhlabeni you can change and see the face of the living God who is still alive. What's the first name John? Wozani ngesithethe indaba. Uthi okwamanje uthi wozani sithethe indaba. Usho uJehova. Usho Jehova. Noma izono zenu Uthi noma izono zenu zibomvu kakhulu. zibomvu kakhulu. Wait. Umethi ngicela mfethu samsani ngoba shumela before. Yes. Sir. Awukahle ukhuluma ngathi uyangichama. Preach. Uzothi bakushwala kufuna abantu abazobhalwa. Ngemika lakho langabudidida kube kuyesabela izulu. Sure. Sengaqala. Uma ngithi futhi ngizongifuna ukuchaza. Yes. Wozani ngesithethe indaba. Wozani Sithethe indaba. sithethe indaba. Usho uJehova. Usho Jehova. Noma izono zenu zibomvu. Noma izono zenu zibomvu. Wait. Uma noma izono zibomvu noma kuthiwa ke wakhipha isisu. Isona sibomvu sabeka wakhipha isisu. Awu. Usuza lisingane zu14 awazikhiphe shimbuza zu14. Noma tudla insangu noma tudla ugwayi. Noma uyadaba noma uyiswa kudelela. Noma wabulala umuntu. Noma boyikhoza bakhona umuntu ofa because of you. Tapho umuntu afa nawe uyazi wawukhona lapho ufika nawe wasifaka isandla akafe. Noma wathakatha umuntu. Amen. Noma wazale kubinje ukaze ukholwa wasindiswa. Kanti uJesu akwazi ngathi wakushukela but you still don't want to change. Ngiyasaba ukuthi modern tennis uhlala uzohlolisa okuhle nokubi uvumelekile ungena esihogweni and usho ngaphakathi. Wazi ukuhlolisa okuhle nokubi. Lithi iBhayibheli ukulunga khona ngibuza uma ngilungile angifebi anginandoda angizabe ngihlezi ngifundela incwadi anginandoda angiqomile futhi angiqomisa ngithintisa nginoJesu anginaJesu kodwa nje ngiyiphatha kahle noma ngiyabheka lithi iBhayibheli ukulunga kwemfelo kufana idethe ibolile phambi kwaNkulunkulu. Noma uthona ndoda akwazi usalise akwazi wenze phunga uyivirgin uyintombazane awunasono akho isithunja lesinjengezingane yami ungakona lutho. Kodwa kushozihlolisa okuhle nokubi if you can die wafa ungazi wemukela uJesu abe inkosi nomsindisi go unto you are in danger yokufa ushe ungaphakathi. Nawe uthenza msibongo kumsukade yanzalisa khosa kama Nkosi. Nathakathi kumntwana amthatha wafa uthi khamba woza nakho njalo. Wakhipha isisu because uthi woza nakho kunjalo isifai noma sikhipha isisu kodwa woza kumina. Kukhona ngixolela umuntu ngenhliziyo embi ngiyalala ngixolela baba lithi kuyisono ukulala ungaxolanga. Did you know that? Labantu abaningi bazi isono. Ukuze polisi umuntu angikhulumisa yazi bese ma. Lithi iBhayibheli dino kodwa angashoni. Dino kodwa angashoni. Uma khona umuntu nje engazwani ningabona akuphilisa uhambe noxoxa indaba yini mephilisa aningaphilisa ungazange. Hamba uxoxa naye. Ungaxoleli kuyisono. Dangerous. It will take you to hell.
Uyisola ngoba awunayo i-forgiveness. Kanti uJesu ngiforgive ababemshaya. What cause forgive them abakwazi abakwenzayo. If wena ukwazi ukuxolela, you are in danger of going to hell ngesihoko. Awungibuza masibosana ukusindiswa ngisho mayela khona usahlala le. Wathi mfundisi ngenze njani uma khona umuntu engazi ngathi uyicause yokushona kwengane yami. Ngombuza nombuzo. Mfundisi ngenze njani ke mina? Kunomuntu ngiyamazi wala. Basho babulala ingane yami isancane. Ngenze njani? Into njalo athi masibona choice forgive that person. Você vai show no ezulwini lo muntu amxola you go to hell with your Jesus Christ. Ngoba uJesu uxolela zonke izono. Kangendlela ongaxoleli ngayo nawe indlela yokuxolela ngayo. You forgive whether you like it. Ukuxolela it's a must. Ucompulsory. It's something that you have to do whether you like it or not. Awuna choice. Uxola umuntu wabulela ingane, uxola umuntu wabulela abantwana bakho, uxola umuntu wenza into ebuhlungu kulo uthi ngiyamxolela. Ngehlule ipoliticians in uMandela obosho 7 years 27 years umephuma eJesu amabhunde waxolela babuza waxolanda amabhunde nje wathi ingathi ngawaxolela I will still be in prison ngothi ngaphandle kwejele kodwa ngizobe sasejele ngoba ungaxoleli kwenza wena ube in prison omunye umuntu angasajele wena basejele ungaxoleli uthi ejabulisa wena wethu ungajabuli yena ujabuli uzathi usibusiso zondo shumelayo ufana njengawe unothatha umuntu anixolelene naye uthola umuntu angamxolele ngoDisemba usebish ujampa magagazi uyaphuda siyaphesheya siyobona usidani wena uhlele ekhaya uGisibusi ubona iKFC ucabanga umqala wakhe wena osejele yena yeke ejele he or she is very happy la ekhona ujampa magagazi wena uhlele inhliziyo ebuhlungu go and forgive. Go and forgive. If you like forgiveness, you're in danger of not going to heaven. Mina mfanele niqoqane nikhole nomama nobaba nomba hambe umuntu owenza ubuhlungu ukuthi ngifuna ukuthi nje ngiyaxolela yini angazi nami kodwa ngizothi ngixolele nje. I forgive you. Futhi uxolela kusongamnandi enyameni ngoba inyama ifuna uxola. Ifuna ube njengobaba wakho the devil. Ukuyimanje usazonda uJesu usathana ngoba zonda abazalwane uzonda uJesu kahle kahle. So wonke umuntu okhonza uJesu usathana uyamzonda. If when you are follower uhamkhomba ukhonza uNkulunkulu ukhonza uJesu usathana ukuzonda uyisika sika Satan. Ukuzonda ukufa. Ngoba njalo you remind him that one day he's going to hell. Ngoba usathana kahle isihoko nathi isihoko sasingakhelwa ngabazalwane. Uthi umfundi is not me. Wena uzwe isihoko njengenkukhu. Uthi kufuna ubamba amathwane thatha inkukhu uyifake ehokweni. Amathwane azoyela wona ayongena kuphi ehokweni. Uthi unjalo ke noNkulunkulu uzobe thatha uSathane efaka kuphi esihogweni. Kodwa ngenxa yezono zonke ezenza zifana njengamathwane uzolandela yofatha. You must change. You have to change. It's a must. You have to change. You have to forgive and forget. Whether it's painful or not painful, but you have to do it. Uwenza ubuhlungu avuma but uyakwenza ubuhlungu avuma inyama yakho futhi kuyoxolela awutshela umuntu ngoba umuntu uzomnika amandla uzohamba wedwa uthi I forgive you. I wish unkosikazi wami bezongivumela ngelanga kunabantu abamenze ebuhlungu aba I won't quote them. But it was long time esayingane yami enkosini. Abamenze ebuhlungu into ofanele ababezoboshwa odila ejele abayisimanga. Nkosikazi ngeke vision ukumoya ngcwele asamzobaxolela. Bathi ngiyacela sengane yami enkosini ngisho ingane yami enkosini ngibheka umuntu bengane ngithi uyingane ngimdala ngokubuka kwakhe enkosini. Nkosikazi yabo labantu abakwenzayo it's very painful. Vele fabambele igqubuzo wofu. Kodwa if wena you can learn to forgive them uwena uzokhuleka empilweni. Ngamthatha ngamphelezela. Sabulayi angazi uba lokho mina nangisazibona umuntu khona. Namasiba uthini masibothi I don't even remember. Hathi kolungisana nothandi bahlezi lokho angazi bakakhona. Ya honestly. So ngisazi uma isama kodwa sasahamba singawu2 3 or 4 sahamba siyakhona. Basifika nobaba uyisigaxa esikhulu. Zonke ingane zakhe zo7. Zenze damage endima nkosikazi. Ngixoxela ngathi eze safika lapha nkosikazi. Ngoba baba sizokutshela ukuthi into ayenza unkosikazi unkosikazi ayenza usini. Ingane zakhe zayenza kuyena ngokuyimanje zimoshiwe zinodela nje abayinika
futhi uma seliyovula ngoba necala lakhe liyomenyezelwa sekuzobuyela enkantolo sebezo-edwa more zo-edwa more because of it. Kodwa sithele sicabanga ngoba usindise vele wamukela uJesu abenenkosi nokusindisa. So ngenxa yosamukela uJesu, she's bound to forgive. Akwazi ungaxoleli ngoba usenoKristu ngoba uJesu uyaxolela. Ngenxa yalokho baba sicela bafonele ingane zakho ubatshela ukuthi unkosikazi sebaxolela. 2 naye sithatha initiative kusasa uye emaphoyiseni uyosula icala yothi I forgive them. Bangaqhubeka bokusho ukuthi kodwa yena ngoba uyovela enkantolo yothi mina I forgive them. Abanye bangaqhubeka aboshwe abanye amacala kodwa ayicala elakhe icala yamaxolela. Kanti njengoba siya ngalo langa icala nakusasa bebevele sebethe ngiyikala uzobulala yena ukuze icala liphele. Awucabanga ukwaqhubeka waqinisa ikhaya ngaba lakhe emhlabeni ngespirit. Uwadila nosomathekisi. Uxolela, you are helping yourself. Kodwa ungaxoleli. Uza bonke abantu abangaxolela. Ulo muntu bumbuka uzothi qhuma ekhanda. Uwena lenkinga nanankinga ndaba nakho. Unomuzi nga2, thenga imoto. Ngisho dlula wakho ushaya ukuthi ndaba ndaba nakwakho. Wena osejele yena akekho ejele, wena osejele. Yena ukhuleke kabi. Kodwa uxola uzikhipha wena ejele. So that ube nethuna. So ungaxoleli uzilimaza wena. Uxolela, you are giving yourself thula okuqo. Noma zibo, woza my brother. Noma zinjani zibo. Izo noma zinjani ke? Zibo. Yes. Hallelujah. 18. What is it? Ukubutha lokuvala ovangeli ngakho ngamsulazi ngekhaya. Ngiyalazi ufanekisha ngekhaya msebenzi. Ziyakuba mhlophe njengeqhwa. Namizono zibomvu. Namozizona iningi vele ngiyibala ukufeka ukuphimba ukudaka ungaxoleli ukuthakatha yonke ukubulala yonke uthi noma sinjalo kodwa umuza kuJesu uJesu yini into ayenzayo uya nawe waxolelwa bishop nawe waxolelwa ingaba ukhona singakeza kithi sometimes othanda isibuza uthi uJesu wangixolela ku1 na ku2 na ku3 who I am not to forgive if uJesu ongena wangixolela wena uxolelwe wena ungafuni ukuxolela ngobani if uJesu waxolela now you are bound to be like your father if uSatan azangaxole namanje be like your daddy the devil and don't forgive that is the true gospel of God my brother fool Ziyakuba mhlophe njengeqhwa noma zibomvu njengobubende. noma zibomvu njengobubende Ziyakuba njengoboya bezimvu. ziyakuba njengoboya bezimvu. Verse 19. Uma nivuma nilalela niyakudla ukudla kwezwe. Niyakudla ukudla kwezwe. That is the word of the living God. Uthi uma nivuma nilalela niyakudla ukudla kwezwe. Lento ngisho uma nivuma nambe niyoxolela abanona niyolungisa lisiyaxola abantu abathakathi. Kaduze uma uthi awukazi umtshela ukuthi waqona na akazi angikaze ngixabane ngomlomo kodwa wezwa kunyanyisa hambe uNkulunkulu ufungile nje uthi Nkosi sengiyamxola ngakhona noma ngithakathele ngalo I'm still alive uzamile kodwa ngiyaphila ngixolele Nasaphinde umbuye ngasho thathatha noma ngaqhubeka thakathe uNkulunkulu eboneni wami nje umthandazo wakho uNkulunkulu sengiyamxolela sengimusho kakhulu kade nomakhelwane ithi iBhayibheli thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena uNkulunkulu ngicela ngiphuthane ngiyamthanda lo wamthakathi ngimthande njalo ngibinhliziyo ukumthanda noma ngangangena kwakhe ngithi kodwa uNkulunkulu give me the heart to love the person I forgive him Kwaisho umprofeti uIsaiah namazibomvu wazani sithatha indaba namizono zibomvu lelo verse andazi awulifune Isaiah 1 verse 18 Verse 11. hayi verse 18 Verse 11 to 18. lifunde Oh Jesus Christ, amen. ungasula ulifunde futhi iBhayibheli ave limnandi verse uJesu the word of God is Jesus Christ uJesu kwamanje usanomusa kuumusa ukuze uJesu sayinto emnandi sayiphuli imnandi ukuthi amagama elezinto egcotshwa yiprayer angikwazi amanye kodwa ngiyayazi iboss sayiboss manje lenuka ethi bengifaka uzigcwala intende lonke ukuthi yasona ifake ufaka iboss
ujesu usayinto emnandi kwamanje. Guess what? Uma sifika ezulwini uzobe ulaka lodwa because ezulwini you won't be able to change. Akamanje semhlabeni you can change and see the face of the living God when you're still alive. What's the first name John? wozani ke sithethi indaba Uthi okwamanje uthi wazani sithethe indaba. usho uJehova Usho Jehova noma izono zenu uthi noma isono zenu zibomvu kakhulu zibomvu kakhulu. Wait. Umethi ngicela mfethu samsani ngoba shumela before. yes Awukasho ukhuluma ngathi uyangichama. Preach. Uzothi mathi bakushwala kufuna abantu bazobhala incwadi. Yebika lapho la ngabudidida kube kuyesabeka izulu. shonisa sengaqala Uma ngithi futhi ngizongifuna ukuchaza. Yes. wozani ke sithethi indaba Wazani sithethi indaba sithethe indaba. usho uJehova Usho Jehova noma izono zenu zibomvu noma isono zenu zibomvu. Wait. Uma noma izono zibomvu noma kuthiwa ke wakhipha isisu. Isona sibomvu sabeka wakhipha isisu. awu Usuza lesingane zu-14 akwazikhiphe shimbuza zu-14. Noma tudla insangu noma tudla ugwayi. Noma uyadakwa noma uyiswa kudelela. Noma wabulala umuntu. Noma boyikhoza bakhona umuntu ofa because of you. Lapho umuntu afa nawe uyazi wawukhona lapho ufika nawe wasifaka isandla akafe. Noma wathakatha umuntu. Amen. Noma wazale kubinje ukaze ukholwa wazisindiswa. Kanti uJesu akwazi ngathi bakushikela but you still don't want to change. Ngiyasaba busu modern tennis uhlala uzohlolisa okuhle nokubi. Uvumelekile ungena esihogweni and usho ngaphakathi. Wazi ukuhlolisa okuhle nokubi. Lithi iBhayibheli ukuluka khona ngibuza uma ngilungile angifebi anginandoda angisabe ngihlezi ngifundela incwadi anginandoda angiqomile futhi angiqomisa ngithintisa nginoJesu anginaJesu kodwa nje ngiyiphatha kahle noma ngiyamntu ngiyabheka. Lithi iBhayibheli ukulunga kwemfeno kufana idethe ibolile phambi kwaNkulunkulu. Noma kuthiwa ndoda akwazi usalise akwazi wenze phunga uyivirgin uyintombazane awunasono akho isithunja nje sinjengezingane yami ungakona lutho. Kodwa kusho ngihlolisa okuhle nokubi. If you can die wafa ungazi wamukela uJesu abe inkosi nomsindisi go unto you. You are in danger yokufa ushe ungunaphakade. Nawe uthenza msibongo kumsukade yangisalisa khosa come uDosi. Nathakathi kumuntu ongamthatha wafa uthi come woza nakho njalo. Wakhipha isisu kwathi uthi woza nakho kunjalo isifane wazi noma wazikhipha isisu kodwa woza kumina. Kunkulu angixoleli muntu ngenhliziyo embi ngiyalala ngiyaxolela baba lithi kuyisono ukulala ungaxolanga. Did you know that? Labantu abaningi bazi isono. Ukuze phose umuntu angikhulumisa yazi bese ba. Lithi iBhayibheli dino kodwa angashoni. Dino kodwa angashoni. Uma khona umuntu nje engazwani ningabona akuphila usona mina uxoxa indaba yini mephila usona aningaphila usona zami. Hamba uxoxa naye. Ungaxoleli kuyisono. Dangerous it will take you to hell. Kuyisono ngoba awunayo forgiveness. Kanti uJesu he forgives ababemshaya. What's cause forgive them abakwazi abakwenzayo. If wena ukwazi ukuxolela you are in danger of going to hell ngesihoko. Ngibuza masibosana ukusindiswa ngisho mayela khona usahlala le wathi mfundisi ngenze njani uma khona umuntu engazi ngathi uyicross yokushona kwengane yami ngibuza nombuzo. Mfundisi ngenze njani ke mina nginomuntu ngiyamazi kwana basho babulala ingane yami emsancane ngenze njani into njalo athi masibona choice forgive that person. Você vai show no ezulwini noma amxola you go to hell with your Jesus Christ. Ubuzo Jesu
uxolela zonke izono ngendlela ongaxoleli ngayo nawe indlela onokuxolela ngayo. You forgive whether you like it. Ukuxolela, it's a must. Ucompulsory. It's something that you have to do, whether you like it or not. On a choice. Uxolela umuntu wabulela ingane, uxolela umuntu wabulela abantwana bakho, uxolela umuntu wenza into ebuhlungu kulo uthi ngiyamxolela. Ngehlule politicians in uMandela obosho 7 years, 27 years. Umephuma eJesu amabhunge waxolela. Babuza waxolela nje amabhunge nje, wathi ingathi ngawaxolela, I will still be in prison. Ngothi ngaphandle kwejele kodwa ngizobe ngisasejele. Ngoba ungaxoleli kwenza wena ube in prison. Omunye umuntu angasajele. Wena wasejele ungaxoleli. Uthe jabulisa wena wethu ungajabulile. Yena ujabulile uzathi isibusiso zonke shumelayo ufana njengawe. Unothatha umuntu anixolelene naye. Uthi umuntu angamxolele ngoDisemba usebeach ujamba magagazi. Uyaphuda, siyaphesheya. Siyobona usidani. Wena uhlele ekhaya uGisibusi ubona iKFC ucabanga umqala wakhe. Wena osejele yena yeke ejele. He or she is very happy la ekhona ujamba magagazi. Wena uhlele inhliziyo ebuhlungu. Go and forgive. Go and forgive. If you like forgiveness, you're in danger of not going to heaven. Mina mfanele ngiqoqane ngikhole nomama noma ubaba noma hambe umuntu owenza ubuhlungu ukuthi ngifuna ukuthi nje ngiyaxolela. Angazi nami kodwa ngizothi ngixolele nje. I forgive you. Futhi uxolela kusongamnandi enyameni ngoba inyama ifuna uxola. Ifuna ube njengobaba wakho the devil. Ukuyimanje usazonda uJesu usathana ngoba zonda abazalwane uzonda uJesu kahle kahle. So wonke umuntu okhonza uJesu usathana uyamzonda. If when you are follower uhamkhomba lo ukhonza uNkulunkulu ukhonza uJesu usathana ukuzonda uyisika sika Satan. Ukuzonda ukufa. Ngoba njalo you remind him that one day he's going to hell. Ngoba usathana kahle isihogo nathi isihogo sasingakhelwa ngabazalwane. Uthi umfundi is not me. Wena uzwe isihogo njengenkukhu. Uthi ufuna ubamba amathwane thatha inkukhu uyifake ehokweni. Amathwane azoyela wona ayongena kuphi ehokweni. Uthi unjalo ke noNkulunkulu uzobe ethatha uSathane efaka kuphi esihogweni. Kodwa ngenxa yezono zonke ezenza zifana njengamathwane uzolandela yofatha. You must change. You have to change. It's a must. You have to change. You have to forgive and forget. Whether it's painful or not painful, but you have to do it. Wenza ubuhlungu avuma but uyakwenza ubuhlungu avuma. Inyama yakho futhi kuyoxolela awutshela umuntu ngoba umuntu uzokunika amandla uzohamba wedwa. Uthi I forgive you. I wish unkosikazi wami bezongivumela yelanga. Kunabantu abamenzile ebuhlungu aba I won't quote them. But it was long time esayingane yami enkosini. Abamenzile ebuhlungu into ofanele ababezoboshwa odila jela bayisimanga. Nkosikazi ngeke vision ukumoya ngcwele asamzobaxolela. Bathi ngiyacela sengane yami enkosini ngisho ingane yami enkosini ngibheka umuntu bengane ngisho uyingane ngimdala ngokubuka kwakhe enkosini. Nkosikazi yabo labantu abakwenzayo it's very painful. Very forbidden to igqubo zofu. Kodwa if wena you can learn to forgive them, uwena uzokhula empilweni. Ngamthatha ngamphelezela. Babulayi angazi uba lokho mina angisazibona umuntu khona. Namasiba uthini masibothwe. I don't even remember. Hathi kolungisana nothandi bahlezi lokho angazi bakakhona. Ya honestly. So ngisazi uma isama kodwa sasahamba singawu2 3 or 4 sahamba siyakhona. Basifika nobaba lo isigaxa esikhulu. Zonke ingane zakhe zo7. Zenze damage endima nkosikazi. Ngixoxela ngathi eze safika lapha nkosikazi. Ngoba baba sizokutshela ukuthi into ayenza unkosikazi unkosikazi ayenza usini. Ingane zakhe zayenza kuyena ngokuyimanje ziboshiwe zinodela nje abayinika. Futhi uma seliyovula ngoba necala lakhe liyomenezela sekuzongena enkantolo sebezoedwa moko ojila zo-edwa moko because of it. Kodwa sithele sicabanga ngoba usindisevile wamukela uJesu obenkosi kumsindisa. So ngenkosi yamukela uJesu she's bound to forgive. Akwazi ungaxoleli ngoba usenguKristu ngoba uJesu uyaxolela. Ngenxa yalokho baba sicela bafonele ingane zakho ubatshela ukuthi unkosikazi sebaxolela. 2 naye sithatha initiative kusasa uye emaphoyiseni uyosula icala yothi I forgive them. Bangaqhubeka bokusho ukuthi kodwa yena ngoba uyovela enkantolo yothi I forgive them. Abanye bangaqhubeka aboshwe abanye amacala kodwa icala elakhe icala
Yabaxolela. Kanti njengoba siya ngalowo langa icala ngakusasa bebevele sebethe ngiyikala ngizobulala yena. Ukuze icala liphele. Awucabanga kwaqhubeka wagcilisa ikhaya ngaba ngeke emhlabeni ngizospika. Uwadila nosomathekisi. Uxolela, you are helping yourself. Kodwa ungaxoleli. Uza bonke abantu abangaxolela. Ulo muntu bumbuka uzothi qhume ekhanda. Uwena nenkinga nanankinga ndaba nawe. Unomuzi na 2, thenga imoto. Ngisho phela wakho ushaya ukuthi hana ndaba nakwakho. Wena osejele yena akekho ejele, wena osejele. Yena ukhuleke kabi. Kodwa uxola uzikhipha wena ejele. So that ube nethula. So ungaxoleli uzilimaza wena. Uxolela, you are giving yourself thula. Noma zibovu, woza mabrada. Noma zinjani zibovu. Izo noma zinjani ke? Zibovu. Yes. Hallelujah. 18. What is it? Ukubutsha lokuvayela ovangeli ngakho ngamsulazi ngekhaya. Ngiyalazi kanibisha ngekhaya. Ziyakuba mhlophe njengeqhwa. Namizono zibomvu. Ziyangozizona eziningi ezithatha ngibalo ukufeka ukuphinga ukudaka ungaxoleli ukuthakatha yonke ukubulala yonke uthi noma sinjalo kodwa umuza kuJesu uJesu yini into ayenzayo uya nawe waxolelwa Bishop nawe waxolelwa ingaba ukhona singakeza kithi sometimes othanda isibuza uthi uJesu wangixolela ku1 na ku2 na 3 who I am not to forgive if uJesu ngeke wangixolela Wena uxolelwe, wena ungafuni ukuxolela ngobani? If uJesu waxolela, now you are bound to be like your father. If Satan azangaxolela namanje, be like your daddy, that everything will forgive. That is the true gospel of God. My brother funda. Ziyakuba mhlophe njengeqhwa noma zibomvu njengobubende. Noma zibomvu njengobubende. Ziyakuba njengoboya bezimvu. Ziyakuba njengoboya bezimvu. Verse 19. Uma nivuma nilalela niyakudla okuhle kwezwe. That is the word of the living God. Uthi uma nivuma nilalela niyakudla okuhle kwezwe. Lento ngisho uma nivuma nambe niyoxolela abanona niyolungisa lisiyaxola abantu bakuthakatha. Kaduze uma uthi awukazi umtshela ukuthi waqona na akazi ngixabane ngomlomo kodwa wezwa kunyanyisa hambe uNkulunkulu ufungile nje uthi Nkosi sengiyamxola ngakhona noma ngithakathe ngalo I'm still alive uzamile kodwa ngiyaphila ngixolele Nasophinde umbuye ngasho thatha noma ngaqhubeka thakathe uNkulunkulu ebonini wami nje umthandazo wakho uNkulunkulu sengiyamxolela sengimusho kakhulu kade nomakhelwane ithi iBhayibheli thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena uNkulunkulu ngicela ngiphutha ngiyamthanda lo wamthakathi ngimthande njalo ngibihle zokumthanda noma ngangangena kwakhe ngithi kodwa uNkulunkulu give me the heart to love the person